elifikayo umzamo wasithole endaweni yaseBabanama esigodini sasentinini. Ngidabuka eBillboard lapha inkaba yami khona. Bafowethu besicela isupport kakhulu. Siyiqembu elisha elifikayo emculweni. Amathole Amahle bayawazi ke abanye, kodwa nje ke besicela ukuthi niseseke kakhulu kuleli qembu. Besicela bafowethu uxhaso lwenu ini nje nonke, asikhethe ibala lamuntu. Amathole Amahle azophuma nje maduze, imininingwane yakho izovela lapho ngaphambili. Isihloko sithi bayehla. Bafowethu ngaba ngisabenza ubulungiswa mangabongi kubafowethu abasilekelele kakhulu ukuthi size sifike manje, okuhlabekisa ngwasikhakhana kanye nomlamulo ngwasibisi. Bafowethu akukho okuningi engingakusho, okuningi sikusele ngakunina sesikwenzile. Sicela isupport kakhulu. iCD izotholakala mhla ka-24 September. Yonke nje imininingwane uma ufisa ukuxhumana nathi izovela lapho ngaphambili. Amathole Amahle, isihloko sithi bayehla. Kunenkinga ke lapha kuyenzeka uthola ukuthi umuntu uthola ukuthi ugcine sekhuluma izinto eziningi. Uthola ubhizi nje uyehla uyenyuka mhlambe ukhuluma nani izinto yabo anganaso isiqiniseko sakho. So kwehla nje kwenyuka nje yabo ilele nje lapho, kodwa ke asisho mhlawumbe ukuthi sikubeka kabi, kodwa nje mhlawumbe nawe uzungayibheka ukuthi ukhona uthola ukuthi umuntu nje waze wehla kwenyuka lo muntu phela inkinga yakhe yini ebhizi nalento obona kahle ukuthi ayimuzi naphambili nalento ayiphushayo. Kodwa ke angeke ngisho ke okuningi ngelapho ke okuningi kulele ngomeni ukuthi kwenzakala. Amathole Amahle alidwa abantu ababili, okumzamo lokhulumayo wakasithole khona la eBillboard. Nginokuyihlaba newele lami ke esesidonse nalo isikhathi eside. Lona leli nilibona lapha eduze kwami uJabulani waNtombela, khona lapha phansi kwendaba laliqala khona ithuzi. Impela hayi kohlwe emini impela. Emaphathini yithi nasempimbini yithi nasemshadweni yithi yasinandonwa Jehova Jehova Jabala Jehova Jehova Jabuseka senuba Emaphathini yithi nasempimbini yithi nasemshadweni Salinda uyonke bayayithanda abantu. Salingoma yethu salinda uyonke bayayithanda abantu. Enokasini bayayithanda abantu. Enesefu bayayithanda abantu. Enesefu bayayithanda abantu. Enepilkoma bayayithanda abantu. Ngizothanda ukubingelela kubo bonke abathandi bomculo bamaskandi bebonkana. Lo bingelelayo uJabulani waNtombela endaweni yaseBabanama esigodini saseBillboard. Bezizocela ke bafowethu ukuthi ngomhla ka-24 mayiphuma ialbum bonke abantu beyilindele bese beyaseseka kakhulu yethenga ialbum. Lapha na kwi-album
impela siphethe eyishisayo ikakhulukazi, kodwa ke nomsebenzi asizenzele thina senzela kodwa nina. Laphana kwi-album uyayithola izingoma zomnsizwa lapho khona ukuthi ubhule isihlangu sakho sisonkana. Uyathola laphana ku track 5 lapho ekuthiwa khona iyodibana, lapho uyokhona ukuthi usibhule isihlangu sakho ubheke ngasezantsi impela ukucinga insizwe yezwayo. Uyathola lapha ku track 4 ingoma ekhuluma kakhulu ngezothando nezokulahlekelwa othandweni. Uphinde uyithole ingoma ephusha impilo, ngempilo ukuthi impilo yakho kahle kahle imi kanjani, wena usukuzazi ukuthi impilo yakho idonsa kanjani. Lapha ku track 7 uyayithola leyo ngoma leyo. Uphinde uyithole na track 8 ngithi nje kenina asilutho ngaphandle kwenu, kodwa besizocela ukuthi niseseke kakhulu bathandi bomculo kaMaskandi. Ngeke ngize ngizibale zonke ezikhona kwi-album ngenxa yesikhathi, kodwa ngiyanethembisa kulezi ezikhona ukuthi hayi ziyashisa zizonke. Ngithi nje kinina ngizothanda ukuthi salute, ngithi ngiyabonga. Go